Sanibonani umhlaba wonke jikelele. Ngisho phesheya nakuphi ngibingelela nje wonke nje umthanda umculo. Lonke uhlobo lomculo noma umculo nje ozokuthanda nje kakhulu. Nibingelelwa yimina nguMandla uSiyethemba ngokaZuma Sibongo ngizalwa kaSokhela endaweni yaseHluhluwe eMdletsheni eMazibomvu lapho la ngidabuka khona. Okuyena yena ngelomculo waziwa ngomgqilazi, umgqilazi wediki. Njengoba ngiphambi kwenu ke nje namhlanje ngizocela ukunethulela ialbum yami ezayo esihloko esithi Libhidlikile ubumba. Le album le njengoba iza nje Nkosi yami impela hayi khona kubhlungu nyani impela ngoba ayangena amafoni ngapha nangapha phathi imfano yasethusa yini loza nayo kodwa basuza ama clip abakezwa ingoma eziphelele. Ngazi umuntu mayesezwe ingoma ephelele ithi kuzoba njani. Khona ukuzayo impela nje kakhulu. Inkampani engisebenze nayo ke nenkampani nje kuyiyona yona engisebenza nayo ubumbano music production olwaziwa nje kakhulu luno baba uSibiya uSotobe luno baba uSithenjwa lapho babunene ebeliphethwe kakhulu kunenibaba nje kakhulu impela ade bemazi kakhulukazi uMenziwa Biyela uSethabathe uNkulunkulu wasithathela yena wamshintsha indawo ongasekho nje ebengizocela ukuthi ayalale ngokuthula aphinde